It's your boy King Ginger, Cream de la Cream, and welcome to Home Affairs. Indaba zasekhaya, indaba zamathandana kodwa mase kuyahlukana. That's me and that's why I'm here. I'm here to help you. I love you so much Mzansi, but the only thing that I want ukuthi siphile impilo ezi-clean, siphile impilo ezi-happy. Hlukana nomuntu ongasamfuni. Hlukanani. Anisathandani vele. Hlukanani nje lahla lowo muntu bathi lahla leso sidina ngoba uyakucika. This is Angisakufuni. My name is King Ginger. I have someone othi kumina King Ginger, I really need your help. Kunomuntu engifuna ukumlahla. Ngicela umlahle manje ke. Ayikhale. It's Baby King. It's going bananas. Njengamanje akwesiyobona ukuthi who's gonna famba to Brie. Zomgaya 50 randi ateke afambe aye Brie. Take me straight to Brie. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi mtimanje mabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. My sister, hey, what made you go to Mzansi Africa, South Africa, Africa, wherever you are, you know what I do it best. I like to say, we are back at it, Mtanami, and it's your boy King Ginger, Cream de la Cream, the only king in South Africa, actually, the only king in this globe that does it best, the only king that have a show called Angisakufuni, where he helps people to break up, the only king that has a show called Couple Switching Phones, the only king that has a show called Hot Chip Challenge, the only king that has a show called Shela, the only king that has all the shows in the world. Kodwa akasponzwanga umuntu uzenzela yena, the only king that gives away school shoes. If you have a kid oneyicathulo eziqhumile, ngizocela bafethu nize kwi-page lami, which is King Ginger TV. Come nominate your schools ukuthi ufuna ngize kuphi ukuzosiza abantwana. Please do the right thing. Nominate schools so that the king can come and help kids with school shoes. It comes from the heart. There are no sponsors. There is no one who's helping me doing this. And there is no one ongixelile ukuthi ngikwenze. Ngikwenza from the heart. So ngeke ngithande ukuzwa umuntu engitshela ukuthi hey, upostelani phoma ukuthi usupha abantu izicathulo. Hlanganapho wena hlama. Hlanganapho wena didi. Indaba wena ungakhiphi imali yakho nja uhamba othengela izingane izicathulo zesikole ngoba uyayibona izingane ezidinga izicathulo ukuthi mina ngiyaposta ngiposte epage lami. Hlanganaphi wena nja ngokuthi mina ngisiza izingane zesikole. Phumani ezintweni zeingane, phumani ezinganeni nibadala nizehluleki. Kwa wonke lo muntu that has been negative, whereas I've been trying to help kids. Phuma ey'ndabeni zey'ngane wenja. Nominate your school. Nominate primary. Let's start in primary bafethu. As-nominate iy'ngane ey'dinga iy'cathulo that I need. Sihlukane nani? Nezi. Uyazi. Akwesihlukanisa abantu namhlanje. Sondela my sister. Ha, mamazi. Skim sami. Khamba kanjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukwatile ne? Yo ngikwatile shem. Ubani igama? Igama lami uDinewo. Okay. Yeah. Dinewo. Kwenzakalani emjolweni? Yo. Hayi shem, lepha kunale ngjola nayo somnyama. Yo. Nesijola kahle sina 2 years isijola nosomnyama. Nesijola kahle nosomnyama sama sonke ema-groove, mesama sonke ema-groove. Hayi kwacala ke ukuthi somnyama ohlangana nomngani wakhe, sho ukuthi lo mngani wakhe unemali. Maka nemali kanjalo saka ngitshela ukuthi ngihlale nomngani wakhe manje. Hawu. Kanjani manje?
Yo, Kufika kanjani lapho? Uthini usomnyama? Yazi yena uthi hayi vele nesiyenza lento le ngithi ngiyambuza ukuthi kanjani. Kanjani ngoba mina ngihlala naye futhi. Ya, wena futhi uyenza naye. Manje why sekuzomela uyenze nabanye abantu? Yo angazi ngoba hayi uyangifosta ukuthi hayi lala nalo muntu lo. So ugcina ukwenzile wena lokho? So awusamfuni usomnyama ngoba uyakuphusha. Angisamfuni ngoba uyangithengisa. Kufana nokuthi angithengisa umuntu owemi kanjani angithengisa. Umbuzo ukuthi uyenzelani leyo nto uthini? Yo, yazi yena ungitshela ukuthi asinamali endlini sodla ini, kumele ngiphande, sho ukuthi kumele ngiphande ngomzimba wami. Shwayela kabi usomnyama. So wena sisami usumtholile yini umuntu okuhloniphayo, umuntu ongakwenzisi lezi zinto? Angikamtholi futhi. Sazothatha isikhathinyana. Ya. So yini into ofuna ukuyitshela usomnyama masimehlisa manje emotweni? Ngifuna ukumtshela usomnyama ukuthi lento yena akangenza yona ayingiphathi kahle and ayengeke ngikhonihlala nomuntu ongithengisayo. So ngcono ukuthi mina naye sihlukane. Uyamlahla. Ngiyamlahla ngisamfuni. Welcome. Awusondele mfethu. Usomnyama udayisa lengane. So ngicela ungamniki imali yokugibela. Sister, usomnyama ngesabuyela naye ebhasini mawuqeda ukumtshela ukuthi awusamthandi yezo. Ngiyakutshela. Usomnyama uzohamba ayoyigibelela lapha phezulu entabeni amateksi abuyele eBree from eBree agibela elokishini. Mayifika usomnyama la ufuna ukuthini kuyena? Ngifuna ukumtshela ukuthi the way nezwana ngakhona nesi right maka manje hayi angisamfuni ngenxa yokuthi uyangithengisa angisamfuni nje angisamfuni. Awudilize lo masaka la emotweni yasekhaya. Bus la kaNgwenya leli. Ingwenya VW bus le. Askisi man. So nadine uye wancaba. Hey yikho into engizoyenza ungalala nomuntu ongazwani naye unganama feelings naye. Yakujwayela. Uyangijwayela kamampela. Ikufilisa ubhlungu ne? Yo. Ungakhala. Awuyakujwayela lo mfana. Wazini ngokudayisa lo? Akasho nanokuthi imalini? Uvela athi silala nalo muntu nanoma setshwaleni nje. Ya. Uyelo. Nkalakatha. Yebo. Kamba kanjani? Ngiyaphila. Shap mfethu. Ngihleli nemamazi lana umuntu wakho mfethu ubani konje kama? Inhlakaniphe kawu. Inhlakaniphe. Nazo inhlaka so inhlaka wena ungathini oyithandayo ngomuntu wakho? Umuntu wami yena umuntu loyali vele umuntu onesithunzi uziphathe kahle akusumuntu wabantu vele ukuthi vele uthanda abafana naye akusumuntu onjani. Wena umuntu kanjani wena uyayithanda imali? Imali yona ngiyayithanda imali yona kodwa kuyadependa vele. Isimo sikanjani ne? Yazi isimo simbi njengamanje. Isimo. Ya isimo sibhede and uma isister ufuna ukukuchazela ukuthi isimo sibi kanjani. Sister awumtshele ngesimo. Takanipho mina ngilethe lana. Ngibhalele lana ukuthi ngizokutshela ukuthi mina angisakufuni. Enxa yokuthi wena sinokuya edriving kahle siphuze kahle maka manje kwafika le stage sokuthi wena ungitshela ukuthi manje mina kumele ngilale nomngani wakho. Ukuthi vele nawe uyazi vele njengoba vele sijola ukuthi vele mina anginayo imali umngani wami uyonayo imali futhi ngalelanga liyako bekuyiye vele umuntu othenga utshwala manje bengekho enye choice vele besolala sidlini bengena kudla ngisho nasendlini. So inabona mngeni ukuthi kube uya ozamayo. Uye aphanda uhanda. Aphanda kumngani wami because umngani wami ngiyazi vele ukuthi unemali. Manje wena ufuna ukutshela mina ngiphande ngomzimba wami ngenxa yokuthi wena awunamali awusaphumi ke ukuthi uyozama ngaphandle okusiphume sonke sozama ngaphandle. Cha nami bengizo-understand ukuthi vele imali sonke asinayo so khona yini. Mina somnyama ngifuna ukukhuluma okuningi engizelelana ukuthi inhliziyo yami ibuhlungu sho ukuthi wena awungihloniphi awenzi nix mawuzongitshela ukuthi ngizolala nomngani wakho angisakufuni mina. Awuyisho leyo isikhathi singakasijulile. Ngathi akayisho seyishilo. Wenziwa uthatha phela amandla angakuthi uthi ingane udayise ngengane uyidayisa kanjani lengane ukuthatha phela lokho? Cha ukuthi vele lo muntu lona mina naye kahle kahle ziningi izinto ezenzakile phakathi kwethu naye wangijolela nabangani bami manje nambe ngithi vele kahle kahle ngenze revenge.
I-revenge yokuthini wena? I-revenge yokuthini? Uke wangibona wena nginomunye umuntu ngihlezi nginawe. Nanoma siya kuphi sihlezi siyi-2. Cha labangani ohamba nabi kwengabathembi mina. Asafuni ukukhuluma kakhulu mina angisakufuni. Ya uthi asakufuni ngoba uyamthengisa. Wena kahle kahle wena usuyinkosi uyinkosi wena yomahosha. Uhoshisa abantu wena. Ayikho le kahle kahle wena lo mjida lo kahle kahle wena kahle usuzifunela yena kahle kahle since vele nazana wena lo mjida lo kahle kahle usabambile. Kanjani angisabambeki kanjani ngoba bayenza yini sex? Hayi ngathi bagcina bayenza sex because mina ngabashiya bodwa bo2 lapho. Ukuthi bayikhuluma. Bayikhuluma. Sayenza kuphi le nto leyo? Sayenza kuphi? Wathatha isikhathi ukubuya endlini wabuya ekseni ngabo. Wena uyangijwayela. Uyangijwayela. Sathatha isikhathi wangibona kuphi? Wangibona kuphi? Wangibona kuphi? Uke wangibona wena? Uke wangibona? Uke wangibona? Siphambi kwabantu awu. Siphambi kwabantu kanjani? Angeke uzongishaya kanje bathini manje abantu isithunzi sami sona sikwenzakalani sona ngaso. Wena uyangijwayela. Esami isithunzi awusicabangeli mina sami. Isimo vele darling siyabona. Isimo shukuthi wena shukuthi uzositshela ukuthi sesila shukuthi nabantu bayabona ukuthi hayi uyangithengisa kahle kahle nje. Ya uyakuthengisa lo. Cha ayikho kanjalo. Lokumele vele silale isidlili uyazi nje. Manje masungishaya inkonto ukuthini masungishaya. Asakufuni kodwa kusala. Asakufuni. Ya and emtshela uthi uyinja. Uyinja wena uyi-black Sam nje. Ya. Umgodoyi. Wena umgodoyi. No ngikunika mfethu ithuba lokuthi umtshele ukuthi uyini. Uyena engitheka katshele wena mtshele sister. Uyinja. Umgodoyi. Uyonkinto nje. Yo angisakufuni. Bazodlala ngawo abafana. Basazodlala ngawo. Kanjani kade kuwena? Ngithi ngiyakuzama kanti awuzamiki abazodlala ngawo abafana. Sengikiyeke nje unjalo. Mfethu asinamali. Welcome. Akho mali sokunika yona. Asisabuyeli nawe ngebhasi lasekhaya. Welcome uzokuphelezela. Uyogibela lapha yabo lapha entabeni. Ngase robothini uzothola ama taxi ayeBree. From eBree uzogibela eKasi uzobona nawe i-out boss. Angeke ngibone umuntu omdala indlela ekude kanje. Manje senze njani thina akasakufunda umntana singakubuyiseli ngebhasi. Awuzoyenza iplan shothi nawe uzobamba itaxi. Yena wena uhambe ngani? Mina ngizohamba ngebhasi. Yipi? Yebo bala yeah hayi ibhasi yami. Hayi ibhasi yami emkhulu. Welcome. Thatha lo mlisa. Yeah. Uyapha ephasini wena? Angayi phasini. Hey baba le. How? Nanga umuntu egolozwa. Miyeke welcome miyeke ehlanyisa. How? Yebo indoda yakhe abantu emjola nabo yambo? How? Uzizwa unjani njengoba usumtshelile lo? Yo ngizizwa ngikahle. As nasestradeni nanoma nje sihamba nyangabhiza ngidonsa singi-right ngi-relieved nje. Okay sister. Ngiyabonga. Akunankinga welcome faka ingane ebhasini mfethu. Losikhotheni lo abhasi ophe la. King Ginger Cream de la Cream twana seking indlovu. Lubi usuku ngizokwenze njani na ngithi lubi usuku ngizokwenze njani na take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to inkinga usekhathele isena